Ngibutho lihlezi phansi. Uliphi Usisi uhaha emkhonto abasho njalo. Emkhonto abasho njalo. Emkhonto abasho njalo.
Full washamanzi. Full washamanzi ezintabeni kwaNoba. Full washamanzi. Ngethitha baphumesi. Khawula luvalo, ayihlale phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlanga lomhlabathi. Zulu eliphezulu. Indlunkulu yesilo, indlunkulu umdolomba. Abantwana basendlunkulu. Usihlalo wamakhosi. Sifundazweni saKwaZulu Natal, Inkosi uShina, nephini likaSihlalo, Inkosi uSithole, namakhosi onke asendlunkulu, umhlonishwa ungqongqoshe kazwelonke, ungqongqoshe wabesifazane yintsha nabantu abakhubazekile, umhlonishwa Chikunga, Nomzane Xaba we-Goodman Foundation, Miss Dlamini we-MultiChoice South Africa, Nomzane Ucele we-McDonald, Kenan Weyama, Kenan bonke abakhona namalungu e-SAPS, uDr. Shozi we-Mangosuthu University of Technology, nazo zonke imenywa ey'qavile, ibutho lesilo elikhona, omama, intombi ney'nsizwa, ngisukuma ukuba nishanele inkundla ngaphambi kokuthi ongalezwe lakhe abe namazwi phakathi kwethu. Silesikhulu kuyintokozo kithi njengesizwe samaZulu ukuthi njalo ngonyaka kulesi sikhathi isilo sinike ithuba lokuthi sixwayise isizwe ngesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwey'ngane. Ukube kuyangathi hlanga lomhlabathi ngabe lo mcimbi we-Goodman Foundation
wenzeka unyaka nonyaka ukuze kugxile ey'ngqondweni zamadoda, kugxile ey'nhliziyweni zabantu besilisa ukuthi abantu besifazane akusizo izinto nje, kodwa ngokwenkolelo yakithi kwaZulu abantu besifazane bangcwele, ngakho-ke badinga ukuthi bahlonishwe, bavikelwe. Ngalawo mazwi ngiyakhuleka ukuba isilo sibe namazwi phakathi kwethu kulo mcimbi omkhulu kangaka. Nalaba abayaluzayo siyacela bahlale phansi uba sesifike kuvuthondaba lapho ngangezwe lakhe esezodlulisa umlayezo wosuku. Uyamemeza kaNdaba bathi inkosi yohlala